Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini. Umagutshwa ngumshana wakofuze Fulele omashiya mahle engathi azoshumayela. Sikwinyanga kaMandulo okuyinyanga yesibili onyakeni ngokwasendulo. Mawufunda incwadi sithini isintu kukhona la silobile khona ngomlando wezinyanga zonyaka. Salobo ukuthi ngezikhathi zasendulo kwakukhona inqapheli kanjalo noqayinyanga bangixolela abantu iphimbo lami liphazamisekile. Ngiyabona ukuthi umkhuhlane ukuthi uyangizama. Ya kodwa ke sekusele kona ukuthi iphimbo elinenkinga. Oqayinyanga babeqaphela ukwenzeka kwezinto bese bethe leyo nkathi igama. Njengoba nje sikla kulenyanga kaMandulo okhokho bethu yila ekwakuthi mabebona khona isimo indlela esiguquka ngayo bezwa nezinyoni zikhala zithi phezulu komkhono babe sebekhumbula endulo baqale bandulele ukulima ngoba ukulima iyona nto eyayigugu kakhulu kubantu abampisholo nekufanele ukuthi igugu namanje ngoba ukulima kwakuthi mase kulinyiwe bese kuyatshalwa. Uma sekutshaliwe kuzothi okutshaliwe uma sekuvuthiwe bese kuyavunwa. Uyabona? Sikwazi ukuthi kugaywe umcaba yonke leyo nto kudliwa amasi makusengiwe. Kudliwa amathanga yonke leyo nto umbila imifino kuningi kwakutshalwa. Ukulima ke into eyigugu kakhulu ngalenyanga kaMandulo okhokho bethu nomkhulu bethu babecabanga endulo ukuthi kambe endulo yini ayikade yenziwa uma sikuyilesikhathi. Make yasho nje inyoni yathi phezulu komkhono kuningi ke ababeqaphela nokuhlukile njengamanje ukuthi ke into esiyasididisa kakhulu sesadidiswa amakhalenda. Amakhalenda sasididisa kakhulu kuye ukuthi kuyinyanga kaNcwaba ubona isivunguvungu somoya ubona ukuthi makuntulikazi ke manje kodwa uthola usesidlulilekela untulikazi. Lenyanga ke bafowethu kaMandulo iyinyanga abaningi abayibiza ngenyanga yamagugu. Inyanga la abantu bekhumbula khona okuwukuthi bona bangobani. Kuyiphuthe elikhulu ukuthi wena uzofika uzikhohle unyaka wonke ukuthi ubani ozikhumbula ngale nyanga kaMandulo. Ngokwesintu ke lenyanga kwakuyinyanga yesibili onyakeni ngoba unyaka ngokwasendulo nangokwezinqapheli oqayinyanga unyaka sasuphothula ngenyanga kaNtulikazi bese kuthi ngenyanga kaNcwaba ilapho kunyaka lasasuqala khona. Mawufunda kwincwadi sithini isintu uzozwa laphana kuchaza ukuthi ngenkathi izihlahla zihlangula amaqabunga umhlaba ubusungcola. Yabona ngenyanga kaNhlangulana umhlaba ubusungcola ngoba izihlahla suke zihlangula amaqabunga kuzo. Bese kuthi ngenyanga kaNtulikazi umhlaba la kade usungcole khona bese kube isikhathi sokuthi ke manje umvelinqangi uyawuhlanza. Ingakho ubona umoya omkhulu nentulo eziningi uphephethe yonke leyo nto. Bese kuthi ngenyanga kaNcwaba ila suke sesuqala khona unyaka izwe laselincwaba khona. Bese kuthi ngalenyanga kaMandulo ilapho ke sesikhumbula khona endulo ukuthi okhokho bethu mase kwelesikhathi yini ababekade benza. Uzokhumbula ukuthi imvula isikhathi sayo lesiqala ngalesikhathi imvula. Uma kuzona imvula babe sebekhumbula okhokho bethu ukuthi kwakulinywa nenyoni phezulu komkhono iyamemeza ithi phezulu komkhono bese kuthathwa amageja kulinywe kutshalwe sithola ukudla bese kuphinde futhi kufika isikhathi sokuvuna kuvunwe. Inyanga ke le bafowethu kaMandulo engathi ke sonke bafowethu nodadewethu
ngalenyanga kaMandulo kungayinyanga la sihlala khona phansi nemndeni yethu sibonisane ngezinye zezinto ezamacala emagcekeni emizokhokho bethu sibonisane ukuthi sizilungisa kanjani. Imizi eminingi ke iyawa kumanje, imizi eminingi ivalwe ngehlahla, ishawa into eyodwa, inhlambuluko. Kubalekile ke bafowethu ukuthi ke ngalenyanga kaMandulo sihlehle sibuyele emuva nathi sizikhumbuze ukuthi okhokho bethu ngempela bahamba kanjani, yini eyicala abangazange bazibayithethe ukuze nina nizokwazi ukuthi niwathethe amacala. Ayikho bafowethu into ebaleke njenganokuthi amacala okhokho siwabuyekeze bese siyithola indlela yokwalungisa, ngoba masingeke sawalungisa ngeke into zethu zihambe kahle. Egcekeni lakini nibukana kabi nodwa, yini nibukane kabi nibe nizalana, niphume esiswini esisodwa esendeni elilodwa kodwa nibhekane niyazondana. Ingoba kunenhlambuluko ekhona, kunokhokho bakho mhlawumbe abahamba bengabhekani. Yithola incwadi indlela yesintu nizokuthi inhlambuluko iyini ukuze nizothi maniqala niyenza kube ukuthi nenza into eniyiqondayo, ngoba imizi eminingi iyayenza inhlambuluko kodwa ingayenzi kahle, ingayenzi ngeqiniso. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi maniyenza inhlambuluko phakathi kwekhaya kodwa niyenze ngeqiniso. Inhlambuluko kugonyuluka kukuphumela obala. Hayi bafowethu, zitholeni incwadi zempunga yesintu, amakhombo asekhona bafowethu. Abantu balo beshayela bethi impunga yesintu sicela welule, nathi sifuna ukuhlanganisa. Zitholeni ke le ncwadi bafowethu 1150 kuhlanganise nendleko zokukuthumelela. Zinolwazi bafowethu olunzulu, ulwazi olukulekelelayo wena njenganomuntu. Kubalekile ukuthi ke nizitholele zona ukuze nawe zizokwazi ukuthi zikulekelele, zikusize, zikunikeze ulwazi oluzokusiza, ulwazi olosiza ngisho isizukulwane sakho. Asingabike likhuni bafowethu. Le ncwadi zempunga yesintu uyazi-order ku-website yayo www.impungayesintu.co.za. ushayele kule nombolo lezi, senze inhlelo zokuthi sikuthumelele, uthumele nomqhafazo ka-WhatsApp, sizokwazi ukuthi sikuthumelele. Asiphinde sibonge kakhulu ukubona bonke abantu abasubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Yakhula kakhulu, nembiza ke bafowethu zikhona. Chatha ndoda, iyogathi yamadoda maziyikhombo 450, 350 mawufika eMphelandaba. Induku yegazi, induku yegazi. Hey, abantu abaningi manje bafuna inhlanhla abantu, kanti induku yegazi igeza wena nje, induku okuzigezela nje ukuthi nje uyabona, hayi ukuthi izokwenzela izimanga inhlanhla. Induku nje yokugeza ukuthi igazi lakho likwazi ukuchachamba noma ufika phakathi kwabantu wamukeleke, kungabi ukuthi mawufika phakathi kwabantu bafuna ukuthatha izagila abantu bakushaya. Nayo induku yegazi uyasithinta sikwazi ukuthi sikuthumelele i-130 induku yegazi mawufika eMphelandaba. Mawufuna sikuthumelele kuzoba u250. Ikhona nembiza kashukela ne-BP, izinso, ama-ulcer, uyakwazi ukuthi usithinte noma ushawa umeqo noma unenhlungu ozizwayo emzimbeni ongaziqondi. Zikhona izinto zokukhotha. Ayi, ngoba bafowethu sinenkinga enkulu. Yabona amasonto afika sisonta ngempela imiqondo. Uyazi ukuthi abantu abakholwayo ukukhotha bakubona njenganento engalungile, kodwa ukujova bakubona njenganento elungile. Uyazi ukuthi okhokho bethu abekho abantu ababehlakaniphe njengokhokho bethu. Endulo wayingekho yonke imijovo le, kodwa umuntu wayekwazi ukuthi anikeze ihlungu akhothe. Kufane nokuthi lowo muntu lo umjovo. Ngiyakubona ukucaba, ngikhuluma ngokukhotha mina. Into othi mawushawe i-stroke wakhotha, ingene ivule imithambo ivuleke, kutshela ngami i-stroke mina sakusangishaya. Angiyanga kodokotela, ngaye inyangeni yafika nginika izinto zokukhotha, ngakhotha, ngancinda, ngaphuza imbiza, ngaba right. Akufanele ngibe namahloni ngaloko ngoba ngithi ngiyakholwa. Hayi, akufanele ngibe namahloni. Ukukholwa nako akuzilaphi zonke izinto. Ngiyazi ukuthi angisezwakali kahle ngoba iqiniso nilifuni nini iqiniso.
Ifuna umuntu ahlale ekhuluma amanga azafakaza amanga nangoNkulunkulu. Ayifuneki leyo nto leyo. Kunabantu abafakaza ngamanga mabefakaza ngegama likaNkulunkulu. Umuntu akhulume into azikahle ukuthi wathi ethandaza yangenzeka leyo nto. Kunezinto omkhulu azidala ukuthi ngeke zikwazi ukuthi zilashwe umthandazo. Manje akufanele bafethu isikhohlisana. Labantu laba abazizonda kakhulu izinto lezi zesinto ekuyizona esadalelwa zona thina banenkinga labo bantu. Bebebeya kodwa bona kodokotela basentshonalanga bejova bakhulume nasemasontweni ngodokotela. Ukhuluma kanjani ngodokotela esontweni? Ukhuluma ngomelaphi wendabuko esontweni? Kodwa makukhona umuntu okhuluma ngomelaphi wesintu, uyakuphikisa wena lokho, uyamhenga esiphambanweni umbethele. Asingayenzi leyo nto leyo. Asingayenzi leyo. Kulungile ke bafowethu. Labe sikhona bekugqugquzelana nje bafowethu nodadewethu ngalenyanga yamagugu. Ayike ngalenyanga yamagugu ke bafowethu sikhona seyimpunga yesintu. Baningi abantu abake benza imicimbi basimeme. Uyabona ukuba sizokhuluma nje abantu sibafundise sibakhuthaze ngesintu. Qhubekani nikwenze lokho nibize impunga yesintu. Asiqhubeke njalo ke bafowethu subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi ke nje impunga Ay, bantu abakithi abathanda